Isiboshwa sikaKristu Jesu noTimothewu umzalwane kuFilemoni, isithandwa sethu nesisebenzi kanye nathi. Naku-Apriya udadewethu, naku-Akhipu ibutho kanye nathi, nakulibandla esendlini yakho. Makubekile umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Ngibonga uNkulunkulu wami njalo ngikukhumbule emkhulukweni yami uma ngizwa ngothando lwakho nokukholwa onakho eNkosini uJesu nakubo bonke abangcwele, ukuze ukuhlanganyela kokukholwa kwakho kube nomsebenzi kwazini bonke okuhle okukithi kuKristu, ngokubanzi nokuthokoza okukhulu nenduduzo ngothando lwakho, ngokuba izinhliziyo zabangcwele zifungelelwe ngawe mzalwane. Thandaza Abantu nabanye kusuka khona ngaphandle likulungele ukusakha uNkulunkulu wethu nesiqondisa abaleli kaJesu waseNazaretha sifundise ngalo kusifundise egameni likaJesu. ngifuna ukukhuluma ngento ethi slavery and the gospel. Kunama-characters amathathu siwathola kule ncwadi kaFilemoni, incwadi emfishane kakhulu, ichapter eyodwa. Ibhalwe umpostoli uPaul, eyibhala esejele. Unyaka abhale ngayo unyaka ka-AD 61. Uyibhale le ncwadi eyibhala kanye nencwadi kwabaseKolose, uyibhale kanye kanye. I-postman yakhona iyodwa. So uPaul mayibhala ke le ncwadi bazalwane, ubhala incwadi usejele. Uboshiwe uPaul ubhala incwadi esejele. Uqhuba umsebenzi ephakathi ejele. Akalindanga uPaul ukuthi azaphume ngaphandle, kodwa uthe phakathi ejele wabhala incwadi ezu4. Enye incwadi le ayibhalile uyibhale phakathi ejele engalindanga ukuthi azaphume. Haleluya. Thina abazalwane ke silinde ukuthi soze siphume ehluphekweni kuma sikwazi ukukhonza uNkulunkulu. Soze siqale sithole imisebenzi kuma sikhonza uNkulunkulu. Haleluya. Sizomkhonza ngoba nakho sekukhona lokho okuphathekayo. Kodwa uPaul ephakathi ejele ubhala incwadi ezu4. So le ncwadi ayibhalayo ke individual letter le ibhalwa uPaul esejele, ubhalela uFilemon umzalwane uFilemon. Haleluya. uFilemon ke ubekade nesigqila sakhe oku-Onesimo. Uma ebhala le ncwadi lesi sigqila uhambe kohamba sayithola sesisejele. Lesi sigqila lesi sasisigqila sikaFilemon. Uma isigqila sikaFilemon ukhona into esayintshontsha kaFilemon. Siseve uFilemon kodwa santshontsha imali. Uma sitshontsha imali sabe sesiyabaleka. Uma sibaleka sayithola sesisejele kanye noPaul eRome. Untshontsha imali eKolose. Kanti uzoboshwa kanye noPaul ejele. Uma sifika lesi siboshwa siyabingelela, siyayichaza la ukuthi ngisiboshwa njalo. Kanti noPaul uthi naye uyisiboshwa. La kuhlangene iziboshwa ezimbili. Kodwa uPaul okwakhe uthi mina ngisiboshwa ngisiboshwa sikaKristu Jesu. Angiboshiwe ngenxa ukuthi ngintshontshe okuthile, kodwa ngiboshwe ngisiboshwa sikaKristu Jesu. Okusho ukuthi uPaul uyisiboshwa ngokuyikhethela. La kunomthetho wamaRoma
owawushayiwe ukuthi uma begqilaze abantu babopha iboshwa zabo, isiboshwa sasiba isiboshwa noma isigqila sakhe sasiba isigqila for 7 years. After 7 years bese lo muntu yakhululwa aphindele kwabakubo. Hallelujah. So uma ngabe ke isigqila kulo 7 years si discover ukuthi angisakwazi ukubuyela ekhaya, angisakwazi ukubuyela kwabakithi. Hallelujah. Isizathu sokuthi angisakwazi ukubuyela kwabakithi, angisakwazi ukubuyela kwabakithi ngoba impilo engifike ngayiphila la igqilazekeni ingcono kakhulu kunempilo yasekhaya. So leso siboshwa leso sigqila sasishawa uphawu ukuthi njengamanje akasesona isigqila kodwa usesigqila ngokuyikhethela yena. Ngamanye amazwi isigwebo sakhe usesiphothulile sika 7 years. Hallelujah. Usesiphothulile isigwebo sakhe useyisigqila ngokuyikhethela yena. Akasesona isigqila ngoba nakho kukhona umthetho omgqilazile. Kodwa manje kulo 7 years useyisigqila ngokuyikhethela. Why esigqila ngokuyikhethela? Usediscover ukuthi angikwazi ukuphila ngaphandle kaMaster wami. Ngiright ngila ngoba mangisekhaya ngeke ngikwazi ukuphila lempilo ebengiyiphila la. Ekhaya ke umuntu ozokunakekela. So manje impilo yami yonke isiphelele kwaMaster wami. Manje sengisigqila ngokuthi mina sengiyikhethele mina ukuthi ngisigqila. Bese sishaya uphawu lokuthi asisesona isigqila ngokugqilazo kodwa useyisigqila ngokuthi usayikhethele ukuthi kulo 7 years ngisiqedile isigwebo sami. Ngabe sengiphila impilo ukuthi angikwazi ukuphila enye impilo ngaphandle kaMaster wami. Ngamanye amazwi uMaster wami ungiphathele lempilo. Ngabona ukuthi angisenalo elinye ikhaya ngaphandle kwaleli khaya. So uPaul uma ethi ngisigqila sika Kristu usho kulelo zinga uthi angisakwazi ukuyiphathela impilo yami. Impilo yami sengiyiphathela uMaster. Impilo yami isilunge noma isisezandleni ezingcono engiphathelwe izona. Ngakho ke uyisigqila ngokuyikhethela. So uOnesimo wantshontsha impahla wabaleka. Kanti uzoboshwa uzofika ejele ekanye noPaul. Hallelujah. Bathe uma bexoxa ke noPaul, uPaul wabe siyaqala uPaul wabe siyamshumayeza uOnesimo. Uthe mamshumayeza uOnesimo wabe esemukela inkosi uKristu Jesu, esevuma uJesu njengenkosi nomsindisi. uPaul usebhala incwadi. Le ncwadi uzoyinikeza yena uOnesimo ukuthi le ncwadi ayihambise back kuFilemon. uFilemon lo abekade emonile wantshontsha impahla yakhe wabaleka. Manje usesindisiwe wamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Kodwa uPaul ubona ukuthi akwanele ukuphenduka kwakhe engayilungisile impilo yakhe. Hallelujah. Noma engaphenduka lo muntu amukela uJesu, kodwa sikhona isidingo makanandi ukuthi lo muntu ahambe ayolungisa ubudlelwane bakhe abonile engakakhona. Hallelujah. Ngoba akusiza ukuthi sihambe nomuntu sithi uyakholwa kodwa ubudlelwane engamlungisile nabantu aphile nabo. Hallelujah. So uPaul uthi noma ususindisiwe kodwa ngibhala le ncwadi bese ngiyiphathisa wena, ngithuma wena back
kumaster wakho obumtshotshela impahla wabaleka. Hamba ke manje uyolungisa ubudlelwane nomaster. Hallelujah. Awuzuhamba. Sike sababona abantu asifike simvuselela umuntu aphenduke avuma inkosi nomsindisi. Hallelujah. Kodwa abantu aphila nabo nabantu ahlala nabo balokhu behlezi bazi ukuthi lo muntu uyisigebengu. Noma lo muntu esesindisiwe kodwa kubona lo muntu uyisigebengu ngoba ziningi izinto azenzile kuthina. Siyavuma impela uJesu uyinkosi nomsindisi wakuthethelela zonke izono zakho. Kodwa ubudlelwano bakho nabantu okuphila nabo abulungisiwe. Hallelujah. Uthi kuPaul ubhala incwadi umnikeza yona. Uthi hamba nayo le ncwadi. Ufike uyinikeza uOnesimo uyinikeza uFilemoni. UFilemoni uyena ufike wantshontsha impahla yakhe, wantshontsha imali yakhe. Wahamba. Hallelujah. Desertion of post kubantu abenze isecurity kuyicala exoshisayo emsebenzini. Hallelujah. Ukudesert indawo obubekwe kuyo kuthiwa njengamanje sikuthatha sakubeka la. Hallelujah. Okwakho ukuthi gada la. Once wadeserta indawo, wadeserta ipost obubeke kuyo kuyicala elingaxolele. Kuyicala exoshisanayo. Kanjalo even ngisho ngomthetho wamaRoma uma ngabe isigqila seqile nesigqila sabaleka kwakuyicala elingaxolele. Hallelujah. Kwaphoqa ukuthi lo muntu uma isesebuya afika ashaya uphawu ozobonwa izwe lo ukuthi lo muntu akathembekanga kumaster wakhe. Hallelujah. uOnesimo ngoba ezohlangana nevangeli uhlangana nevangeli ejele. Kodwa miningi imonakala yenze ngaphandle. Baningi abantu abone ngaphandle. Baningi abantu abagebeke ngaphandle. Kodwa manje mase sesindisiwe kuyaphoqa ukuthi kulungiswe ubudlelwane nabantu. Ngoba labantu ozohlala nabo awuzuhlala ezulwini awuzuphila ezulwini. Kodwa uzokuphila nabantu emphakathini singumphakathi emphakathini. Ngakho ubudlelwane bethu nabantu esiphila nabo kufuna bube right. Hallelujah. Njengoba silabazalwana sikhe ezulwini sisemhlabeni. Hallelujah. Ngakho ubudlelwane bethu nabantu esiphila nabo kufuna bube right. Ukuze mzwane sinenkinga. Mhlawumbe abazalwane bayozwa late kodwa abantu abayozwa abantu abawomakhelwane. Omakhelwane ungabaphathi kahle. Hallelujah. Amen. uPaul ulungisa leso simo sabazalwane. Hallelujah. Amen. Uthi no ayilungi mayinjalo kodwa umuntu akaqala emuva ayolungisa ubudlelwane bakhe. Hallelujah. Uthi uJohn Calvin, an important part of repentance involves putting the past right. Hallelujah. Amen. Noma ngabe mkhulu kangakanani umonakalo owenze kubantu, kodwa kumele wena uhambe kubantu. Ngoba abantu bazohamba bazi ukuthi no isigebengu lesi salala nezingane zethu. Noma lo muntu esesindisiwe kodwa uyisigebengu. Ngoba awubulungisile ubudlelwane nabantu. Hallelujah. Ithi incwadi lapha ku 1 John uma ikhuluma ukuthi lungisa indaba komunye nomunye. Hallelujah. Abantu kunabantu abamaqili angathi mayixabene nawe bese uyophenduka emthandazweni. Kodwa lo muntu uxabene nami la.
Kodwa mase emthandazweni baba ungithethelele ngixabele noma Manyathi uzophenduka emthandazweni kodwa uyilungisile indaba noma Manyathi. Haleluya. Uthi uJohn mayikhuluma la ithi lungisa indaba omunye nomunye. Haleluya. Asiqala ukulunga sesemthandazweni. Kodwa kufanele uye kumuntu omonile uthi ngiyaxolisa. Uphenduka emthandazweni njengoba vele uphakeme. Awukwazi ukuthi ngiyaxolisa, awukwazi ukubona iphutha. Uzugijima uyophenduka emthandazweni nje ngoba wazi ukuthi umthandaza awuzukuphendula ukuthi lungisa indaba noma. Wazi wathi uJesu angabe uyonikela ulethe umnikelo wakho kwi-offering yakho endaweni engcwele. Wathi umnikelo wakho ubeka phansi bese uyahamba uyolungisa indaba nomakhelwane wakho. Bese uyabuya uthatha umnikelo wakho uyawudlulisa endaweni ofanele udlulise. Lungisa indaba nabantu ophila nabo. Haleluya. Kahle wena into zakho ayilungi. Hayi ngoba kufanele uzuye emsamo cha iyakubantu. Haleluya. Iyakubantu. Noma ungazodumisa uzukhale uzushumayele kuqaqeke itende kodwa lungisa indaba nabantu. Haleluya. Wena ngoba into zakho ungazithi ibophekile ayiboshiwe uSathane. Izinto iboshwe ukuthi wena uzwana nabantu. Wena uphakeme. Haleluya. Uthi ke uPaul uOnesimo waza lawe Onesimo. Sengizwile istory sakho. Sengiyamazi nomaster wakho. Umaster wakho uphethe ibandla elikhulu laseKolose. Haleluya. Mina ngizokubhalela incwadi. Le ncwadi ayizuhanjiswa umuntu izohanjiswa wena. Haleluya. Lo muntu osumbalekela iminyaka wabaleka waze wafika la eRome. Kodwa namuhla uPaul umthuma ke naphela. Uthi akahambe uyolungisa indaba naye. Haleluya. Ibhalwe ngo-AD 61. Kunama characters awu3 ngifuna sikhulume ngayo. I-character yokuqala i-character kaFilipo. Haleluya. Amen. Angifundela futhi isithando sami verse 1. uPaulo uthi uPaulo isiboshwa sika Kristu Jesu. Isiboshwa sika Kristu Jesu kusho ukuthi lo muntu akahambi ngeyakhe intando kodwa uhamba ngentando kaKristu Jesu. Akasaboshiwe eyakhe intando kodwa useboshwa intando kaKristu Jesu. Useyisiboshwa ngokuyikhethela. Ngamanye amazwi uthi impilo yami ayanele mangabe ngisekhaya kodwa impilo yami iphelele mangiKristu Jesu. Ayekho umuntu ongaphathela lempilo ngaphandle kaKristu Jesu. Uyisiboshwa ngokuyikhethela. Haleluya. Ngamanye amazwi ukhululiwe kwathi ongaphindela ekhaya. Washo ukuthi angisakwazi ukuya ekhaya ngoba impilo yami right mayilana. Mangiphathele uyimpilo ungumaster wami impilo yami iphelele kuJesu. Uyisiboshwa sika Kristu Jesu. Haleluya. Uboshwe umthetho kaKristu Jesu. Uyisiboshwa ngokuyikhethela ngokwentando yakhe. Ngamanye amazwi intando yakhe iyaphela. Uthatha intando kaKristu Jesu ngamanye amazwi inkani yakuba iyaphela. Ukwazi kwakubo kuyaphela. Kodwa intando kaKristu Jesu sithatha indawo. Haleluya. Uhamba kuphela intando yabantu bakaMhlongo kungena intando kaKristu Jesu. Once usathi mina ngibhedela bangazi emawotho uthi mina ngibhedela useyintando yakho. Kufanele ube isiboshwa sika Kristu Jesu. Isiboshwa ngokuyikhethela. Impilo siyiphathele uJesu yes.
Uma ufunda incwadi kaPhilip chapter number 2 uthi uPaul ngizothuma kini umzalwane uTimotheo ngokuba anginamuntu onganakekela aphathe indaba zenu ngesinono. Hallelujah. Uthe uyabheka wathola abantu wathola uTimotheo ongakwazi ukuphatha indaba zabantu. Aphathe indaba zabantu ayinga-expose. Aphathe indaba zabantu angayigcwalisi kuFacebook. Aphathe indaba zabantu ungaboni status. Ukuthi hayi usegadla kimi manje. Ngoba ngimtshela indaba yami nje lesa status lesa sesisho kimi. Uthi anginamuntu omunye onganakekela indaba zenu ayiphatha ngesinono. I-character kaTimotheo. Wayengekho omunye umuntu owayengaphathi indaba kodwa kwakuTimotheo. Uthi ke mayibhala lencwadi ubhala isigcivisi ibhale yena kodwa uthi nginomuntu uTimotheo. Yes. Isithando sethu nesisebenzi kanye nathi. Yes. Nabo abifiya udadewethu, nabo akhifu ibutho kanye nathi, nabo ibandla lesendlini yakho. Yes. Ubeke inumusa nokuthula okuvela kuBaba wethu naseNkosini Jesu Kristu. Ngibonga uNkulunkulu wami njalo ngikukhumbula emkhulekweni yami uma ngizwa ngothando lwakho nokholo. Number 1 i-character kaPhilemon yokuqala into esizwayo uthi uPaul ngibonga uNkulunkulu wami njalo ngikukhumbula emkhulekweni yami uma ngizwa ngothando lwakho nokholo. into yokuqala uthando lwakhe nokholo. I-character kaPhilemon. uPaul bhala incwadi uthi ngiyambonga uNkulunkulu uma ngizwa ngothando lwakho nokukholo. Hallelujah. Lento yothando sithanda noma. Hallelujah. Asithandi ngoba kukhona abantu abazokunikeza uthando ngoba nakho umnikeze something. Kodwa lo Philemon makhuluma ngothando sikhuluma ngothando noma ungamnikanga simali kodwa uthola ukuthi nje uhleze nothando. Hallelujah. Yes, i-character yokuqala sizokuthu nothando. Yes. Uthando lwakho nokholo onakho eNkosini uJesu nakubo bonke abangcwele. Yes. Ukuze ukuhlanganyela kokukholwa kwakho kube nomsebenzi okwazi konke okuhle okubithi kuKristu. Ngokuba ngokuthokoza okukhulu nezinzuzo ngothando lwakho, ngokuba inhliziyo zabangcwele zihlunyelelwe ngawe mzalwane. Hallelujah. Uthando nezinhliziyo zabantu zihlunyelelwe. Hallelujah. Amen. Lo muntu uthanda ngisho ingane. Uthanda ngisho umuntu omdala. Hallelujah. Kahle hle akayibheki yena. I-Christian life ithi mase sikholwa sithatha abanye abantu sibabeke phambili. Thina size ngemumva. Hallelujah. Uma sikholwa into yokuqala esinaka abantu. Hallelujah. Yes. Yes. Le character kaPhilemon kwakuyindoda ekholwayo. In a family strong. Hallelujah. I-family yayo is strong. Into ethokozisayo la ukuthi indoda. Hallelujah. Into esilanda amehlo ukuthi indoda. Hallelujah. Again umama wale ekhaya kodwa indoda yale ekhaya. Hallelujah. Indoda ekholwayo. Ithema ikholwa ifamily yayo kwakuyindoda eganiwe uAphiya. Benendodakazi eyodwa. Wayinothando nabantu. Ebamukele omakhelwane. Hallelujah. Okunye esiqaphelisisayo ukuthi ibandla lalikhonza kwakhe ubaba. Hallelujah.
lo baba endlini yakhe wayivulela ibandla balikhonza endlini yakhe ngaphandle kwecomplaint yosofa bakhe. Hallelujah. Ngaphandle complain ukuthi bazongcolisa. Hallelujah. Ukhona abantu imizi yabo engangenwa. Hallelujah. Engangenwa umuntu. Mzwane wakhe isitezi uyobona. Wakhe isitezi ngeke akhulumise nje ukhulumise. Icathulo ziyogunyulwa lapha. Hallelujah. Lo wayinothando emukela bonke abantu and umuzi wakhe waphenduka waba yisonto. Hallelujah. Ngendlela ayinothando ngayo nabantu. Hallelujah. Wayengafani ukhona umuzi wasekhaya esasibuka kona iTV esasigeza inyawo qala before singene. Hallelujah. Uyabo Malina nje kobeka ubhavu lapha nokugeza nigeze futhi elinakisisa uqoke kanjani sizobuka ibhola njalo. Hallelujah. Amen. Uyabona ukuthi eminye imizi kodwa kulo muzi wakaFilmon wayengagezisa umuntu inyawo wayimukela bonke abantu. Hallelujah. Wonke umuntu wayizizwe empilelekile. Wonke umuntu wayizizwe esekhaya. Hallelujah. Ukhona izibhoko zabantu. Bondi isibhoko lesi. Akamukeli umuntu ekhaya. Hallelujah. uFilmon character yakhe waye nothando lwabo bonke abantu. Emukela wonke umuntu. Engakhethi umuntu. Makulalwa kulalwe. Ungabikho ukuthi hayi umdlali lapha phansi. Hallelujah. Makuthiwa kuyalalwa kulalwe ndawonye sonke silale ndawonye sonke. Hallelujah. Why umuntu onothando from verse number 8. Nalokho noma nginesibindi esikhulu kuKristu sokuba ngikuyale ngakho okufaneleyo nokho ngenxa yothando okungcono ngiyakuncenga njengokuba nginje mina Pawulo semdala. Akithi ngibona uPaul uthi uzehlise kanjani? Akamphakamele uPaul yena omdala kunalo. Hayi kodwa akamphakamele. Akhulumi naye ngazathi ukhuluma nje nento engelutho. Uthi ngenxa yothando nalo ufanele ngabe ngiletha iinstruction kuwena. Kodwa akuvumi ukuthi ngilethe instruction because uthando lakho liyangigoba. Lingigoba ukuthi mina ngivele ngilethe isicelo kuwena. Hallelujah. Yes, qhubeka. Njengoba nginje mina Pawulo semdala manje futhi ngiyisiboshwa sikaKristu Jesu. Ngikuncenga ngomntanami engizele ekuboshweni kwami uOnesimo. Hallelujah. Okade ngenalo usizo kuwe kepha lokhu nosizo nakuwe nakini. Niyabonga bazalwane. Uthini manje ngiyancenga ngumntwana wami indodana nami engizeleyo. Ivangeli isithobe uyabona incwadi nesithombe sensindiso iphelele. Hallelujah. uOnesimo untshontshe impahla wabaleka. Hallelujah. uOnesimo akafanele ukuthethelelwa. Kodwa uPaul simthola ema endaweni kaKristu Jesu. Simthola edlala indawo yokuhlanganisa abantu abaxabeneyo. Hallelujah. Ubhala incwadi uthi lo muntu bekade engenalisizo kuwe. Leli gama elithi Onesimo igama elisho ukuthi useful. Hallelujah. Ube useful kodwa akabanga useful kuOnesimo. uOnesimo akabanga useful after ukuthonya impahla kaFilmon. Uthi lo muntu bekade engenalisizo kuwe kodwa unusizo manje. Hallelujah. Insindiso sonke sasikade siyigqila sibalekile. Sonke sasikade sikude nombuso kaNkulunkulu.
sasikade sithatha impahla sabaleka sathwala intaba. Kodwa uKristu Jesu ecebile ngesawu wama endaweni wathi Philemon wathi uNkulunkulu mukela lo muntu obekade engenasizo kuwe kodwa manje uwusizo. Sasikade singenasizo kodwa ngokuma kaJesu esikhaleni saphenduka saba lusizo. Uthi manje bukela uOnesimo obekade engenasizo kuwe kodwa manje lo usengumntwana wami. Insindiso isenze saba abantwana, isenze saba amadodana. Haleluya. Sasikade sibabi, sasikade engekho into esifaneleyo kodwa uKristu Jesu waphenduka uPaul waphenduka uKristu Jesu wabhala incwadi eyibhalela uNkulunkulu ukuthi bamukele. Haleluya. Ababekade bekude nawe sebeseduzane. Lo muntu ubengenasizo kodwa manje ulusizo. Yes. Engimbulisele kuwe yena oyinhliziyo yami. Ngifuna ukumbamba hlale kimi ukuze angikhonze esikhundleni sakho ngisekuboshwe ngenxa yegama. Uthi bengithanda uPaul uthi bengithanda ukuthi ahlale kimi angikhonze ngila ekuboshweni. Bengithanda nginakekele kodwa manje ngibona isidingo sokuthi ngimbuyisele back kuwena. Haleluya. Ayolungisa ubudlelwane nawe. Haleluya. Umsebenzi kaKristu Jesu loyo sabuyiselwa uNkulunkulu. Sasikade sikude singenalisizo lalutho. Amen. Haleluya. Amen. Yes, qhubeka. Kepha ngaphandle kokubona kwakho ngangingathandi ukwenza lutho ukuze umusa wakho ungabi ngokucindezelwa kodwa ube ngesimo. Yes. Ukuba mhlawumbe kungenxa yalokho ukuba ahlukaniswe nawe isikhashana ukuze abe ngowakho uze ube phakade. Angabesaba njengesigqila kodwa abe ngaphezulu kwesigqila engumzalwane othandekayo kakhulu kimi kepha kakhulu kangakanani kuwe nasemnyameni nasenkosini. Isigqila siyo-restorwa back kumaster waso. Haleluya. Ubekade engenasizo. Uthi uPaul kodwa mina ngila ejele ngilibonile usizo kuye. Ulusizo. Haleluya. Amen. Yes, qhubeka. Ngakho uma uthi ngingumhlanganyeli nawe mamukele ngokungathi yini kodwa uma ebonile ngento noma enecala kuwe lokho kubalekile. Mina Paul uloba ngesandla sami ngiyakukhokha ukuba ngingaze ngisho ukuthi nawe uqala kimi elingwe uqobo. Enye into esithola la isithombe sejustification. Ngiyakhumbula kwiBhayibheli study ukuthi sathi ijustification yini? Sathi sithola ukulunga kukaNkulunkulu obengasifanele. Haleluya. Ukulunga kukaJesu esinikezwa khona. Haleluya. uPaul into eyenzekayo la uOnesimo usezo receive njengendodana. Haleluya. Amen. Umbuyisela kumaster wakhe eselusizo olukhulu kodwa kuPaul uyamzala. Haleluya. Size sithole enye into esiyithola i-sanctification. Haleluya. Kusona lesi story. Amen. Ukuthi manje kufuna abuyiselwe kumaster wakhe. Enye into uPaul ayenzayo uthi uma ngabe into engiyicela kuwena ngicela ukuthi kube khona into ethelele. Haleluya. Into ayenzayo uPaul ukuthi uyabuyisana laba bantu ukuthi bazwane. Haleluya. Into edingakala efunakalayo kumuntu uma eyumzalwane. Umzalwane olamlayo. Umzalwane okwazi ukuhlalisa abantu phansi. Umzalwane okwazi ukuthi kubuyiswane kuxolelwane.
La uPaul simthole edlala indima kaJesu uze athi uma ngabe ukhulu wena kunzima ukuthi umxolele uthi kulungile konke abekweneta khona kubalekile. Haleluya. Yonke into ebekweneta kubalekile. Umzalwane mangabe ufika isikhathi sokuthi awukwazi ukuthethelela omunye umuntu noma ukwazi ukuthethelela omunye umzalwane. Haleluya. Ukuze uyenze kube lula lento yokuthethelela, ukwazi ukuxolela omunye umzalwane, uyenze kube lula. Uthi uPaul uma ngabe icala lilikhulu kuyena, nginike ngilithwale. Haleluya. Ngamanye amazwi uPaul usho ukuthi uma ngabe usibona isidingo sokuthi lo muntu umthethelele ngoba sonke sathola umusa kuKristu Jesu. Haleluya. Uma ngabe usibona isidingo somusa before uthethelela umuntu uqala umukela umusa owawutholayo. Haleluya. Abantu bayathanda ukuthi baxolelwe izono zabo kodwa bona bakwazi ukuxolela. Haleluya. Uma kuzika ukuthi yena axolele kunzima kakhulu, sengathi yena engaba selfish, sengathi yena njalo ngalihleze exolelo ngaso sonke kodwa yena akakwazi ukuxolela. Haleluya. So uPaul la uthi before uxolela umuntu ufuna uqale wamukele lento yomusa ukuthi nawe waxolelwa ngomusa. Haleluya. Uma waxolelwa ngomusa uKristu Jesu uzosibona isidingo sokuthi uxolele uthethelele omunye umuntu oseduze kwakho okonile ngoba nawe wathethelelwa ingekho into oyenzile wawonile nawe. Haleluya. Amen. Akithi yabo into ayenzayo la uPaul laba bantu ufuna bathethelelane kodwa mabezothethelelana uFilemon ufuna abone isidingo qala somsebenzi kaJesu awenza. Uma ewamukela lo msebenzi uJesu wawenza umsebenzi wawuvuma ukuthi phela uJesu wawenza umsebenzi uzokwazi ukuthethelela umuntu oseduze kwakho. Haleluya. Amen. Uzokwazi ukuthi umxolele, uzokwazi ukuthi ubuyisane naye, uzokwazi ukulungisa umonakalo. Haleluya. Amen. Sithola uPaul enza i-reunion kulaba bantu elungisa a broken relationship. Haleluya. Ebuyisa itrust. Yes, qhubeka. Ngifuna ungiqalelela ukuthi I'm willing to pay even more. Mina Paul ngibona ngesandla sami ngiyakukhokha ukuba ngingaze ngisho ukuthi nawe unecala imeli nguwe. Yebo mzalwane mangithokoziswe nguwe Nkosi uyihlumelele inhliziyo yami kuKristu. Yes. Ngilobele ngokwethemba ukulalela kwakho ngazi ukuthi uzakwenza ngokungaphezulu kwengisho. In other words, our relationship to others are conditioned by what Jesus has done for us. Nathi saxolelo. Hallelujah. Iyona lento ezokwenza ukuthi ukwazi ukuphila nabanye abantu abakonile. Iyona into ezokwenza ukuthi ungahamba ubona abafana abayizinja, abafana izinja. Ngoba wawona lo mfana nje oyedwa bonke abafana sekuyizinja. Wena nje awuxolele ngisho yena lo mfana oyinja ke. Hallelujah. Kodwa akekho ngenayo njalo. Uhlezi abafana izinja kodwa akekho ngenayo. Ngicela uqhubekela kwi-conclusion lapho. Futhi ke ngilungiselela nami indawo ngokuba ngiyethemba ukuthi ngekhuleko yenu ngizakuphiwa nina. Uyakhonza kuwe uEphafra wesimoshwa kanye nami uKristu Jesu
noMark, no-Aristarch, noDema, noLuka, izisebenzi kanye nami. Umusa kaNkosi wethu uJesu Kristu mawube nomoya wethu. Ibandla lithi amen. Amen. Hallelujah. Amen. Incwadi kaFilimoni. Incwadi yokuxolela. Incwadi yokulungisa ubudlelwano. Incwadi yokubuyisela ithemba. Incwadi yokubuyisela uthando nabantu. Hallelujah. Amen. Incwadi yokwazi ukuthi thina sasikade vele sasikade siqila thina singo Onesimo sasikade siyiqila. Hallelujah. Sasikade sibalekile uNkulunkulu. Kodwa manje sibuyiselwa back ukuthi silungise ubudlelwane noNkulunkulu. Before silungise lo budlelwane noNkulunkulu, akulungise ubudlelwane nabantu ohlezi nabo. Ulungise ubudlelwane nabantu okhonza nabo. Ulungise ubudlelwane nabantu abayizihlobo nawe. Ukuze abantu bayibone inkosi. Ukuze uNkulunkulu bambone lo okhuluma ngaye bethi hayi inkosi isiyabongeka. Iyobongeka inkosi mzwane wena wabuyela back wawulungisa umonakalo owawenza ungakasindiswa. Hallelujah. Inkosi yoba yinhle kakhulu. Siphakame sibe ngenyawo. Ayile